Namhlanje bafundisi bazalwane izothi sinenkinga entsha sha. Sinenkinga entsha sha. Inkinga ebekade ingekho, inkinga ebekade ikhona eqaleni bekuyinkinga ukuthi alifundiswe izwi likaNkulunkulu. Manje izwi likaNkulunkulu liyafundiswa and sesinenkinga entsha sha. Inkinga le ekuyiyona njengamanje esikhathini esiphila kusona edinga ireformation. If kunabantu abazophuma manje bazophumela yona le nkinga. If kunempi ezoliwa manje kuzoliwa yona le mpi. Inkinga esibhekene nayo njengamanje inkinga yokuthi laba abalaziyo izwi likaNkulunkulu, abalikholiwe izwi likaNkulunkulu, abalifundisayo izwi likaNkulunkulu, abalidefendayo izwi likaNkulunkulu abaphili ngokwezwi likaNkulunkulu. We have a problem of life. Sinenkinga yegap phakathi kwesifundiso kanye nempilo zabazalwane. Namhlanje bazalwane I have a feel i-RCM njalo ekupheleni konyaka isuke yenza into ebizwa ngokuthi i-back to basics. We-back to basics suke kuzo-addresswa ama-current issues and kuliwa suke kuphethwe ngempela i-big ne-foshon. But ngine-feel enhlizweni yami nengcindezi enhlizweni yami ukuthi mhlambe kulonyaka asidingi i-back to basics ezohamba iyobuka ku-TBN bese iyabuya izothi nazi inkinga ezikhona ku-TBN. Mhlamba sidingi i-back to basics ezohamba iye kwamanye amabandla iyobheka ama-issues iye ko-Facebook iyobheka ama-issues. Mhlamba sidingi i-back to basic ezobuyela la ebandleni ithi bazalwane sesikholiwe izwi likaNkulunkulu ngabe siyaphila ngokwezwi likaNkulunkulu. I feel like i-attention kumele ibuyele ngaphakathi ebandleni ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Inkinga ebhekene nebandla bazalwane inkinga yongaphilwa kwezwi likaNkulunkulu. Yongaphilwa kwezwi likaNkulunkulu. Ziningi izinto esizaziyo nezinto esizifundisile nezinto esizifundayo. Kodwa igap inkulu phakathi kwempilo zethu nesifundiso sethu. Sihloko enginikezwe sona udumo likaNkulunkulu kwi-sound doctrine. But iphathi esoyibheka ile yokupractice izwi likaNkulunkulu, yokuphila ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngicela sivule kwincwadi kuThithu chapter number 2. kuThithu chapter number 2. Incwadi kuThithu incwadi ebhalwe umpostoli Paul. Ayibhalelwanga qobo ibandla kodwa ibhalela umzalwane obizwa ngokuthi uThithu. And ngesikhathi umpostoli Paul ebhalela uThithu ibandla laseCrete belibhekene nalenkinga. Umpostoli Paul ufikile khona washumayela izwi likaNkulunkulu. Abazalwane bakholwa izwi likaNkulunkulu. Beyingeningi izinto ebekade ziphambene malana nesifundiso. Besingeningi izinto ebekade ziphambene malana naloko abazalwane abakholwayo. Kodwa inkinga enkulu ngesikhathi umpostoli Paul ebhala lencwadi ukuthi laba abakholiwe izwi likaNkulunkulu, laba abafunda izwi likaNkulunkulu, laba abaqondisa izwi likaNkulunkulu abaphili ngokwezwi likaNkulunkulu. And umpostoli Paul mayebhala lencwadi kuThithu ukhuluma noThithu and into amyala yona ileyo. Umyala ukuthi afundise abazalwane ukuthi baphile ngokwezwi likaNkulunkulu. Bafundise abazalwane ukuthi isifundiso lesabasikholiwe abasaziyo abazwile ngaso sibonakaleke manje empilweni zabo. uThithu yena ukuyokwenza lokho ebandleni laseCrete. And iplan kampostoli Paul ibiqondile kule ncwadi. Zimbili izintathu uThithu akahamba ayozenza. Into yokuqala athi uThithu akahamba ayoyenza ukuthi athi mayifika kule bandla afika amisa ama-elders. Ufunda nje chapter 1 verse number 5 uthi ngakushiya eCrete ngenhloso yokuba uqondise okusasele. Futhi njengalokhu ngakuyala uqoke amalunga kuyo yonke imizi. Uthi umpostoli Paul starting point noma la kumele ukuthi iqalwe khona kuleli bandla
ukuthi kuhambe kumiswe amalunga noma kumiswe ama-elders ebandleni. Ilala inkinga iqala khona ukusolve. Hamba uye kuleli bandla, and mawufika kuleli bandla leli ufika umisa ama-elders. Umzalwane ebengimkhonzile kakhulu ngiya nasebandleni lakhe ukuyoshumayela izikhashana enebandla elikhulu and eselinesikhathi eside sabakhona. Njalo mangifika ebandleni bengihlezi ngimbuza umbuzo owodwa, mzalwane wobani ama-elders aleli bandla? And ngaso sonke isikhathi ubengayikhuluma impendulo noma ubengayivezi impendulo eqondile. Sikuleso sikhathi leso la khona ibandla linama committees. Ikomite and ikomite elikhulu elimiswe laba ngaphezulu kwabaholi bebandla, ama-elders ebandla. Yakhumbula mfowethu Cedric uzokhumbula kwi-meeting esabanayo nabazalwane kuyibona abaqala lo msebenzi wale Mandawe. Becelile umfowethu Cedric ukuthi azofundisa izwi likaNkulunkulu. Saba ne-discussion ende sizama ukuveza ukuthi ebandleni ayikho enye leadership ngaphandle kwama-elders. And sasi kwi-meeting esahleli kuyona kukhulunywa ngokuthi kumele kube ne-structure ekumele ukuthi simiswe. And ibona njengama-founders ebandla ibona abazoba abaholi bese-ke ama-elders abe ngaphasi kwale structure. And we had to spend i-hour lonke sikhuluma ngaleyo ndaba leyo ukuthi ebandleni abukho obunye ubuholi obungaphezulu kwama-elders. So umpostoli uPaul uthi naku la kumele ukuthi iqale khona akumiswa amadoda ebandleni, and lamadoda lawa awamiswe sehloliwe. Yes bazalwane, kuyaphuthuma ukuthi ebandleni kube khona ama-elder noma kube khona ama-leaders ebandleni, kodwa wahlolwe eqala ngoba kunezinto ekumele ukuthi zibe kubona. Lezi zinto ayiveza koqala akuba ukuthi bahloliwe ukuthi bayakwazi ukufundisa izwi likaNkulunkulu and bayakwazi ukuvikela izwi likaNkulunkulu, ngoba kumele ukuthi babe namazwi amabili emlonyeni wabo, izwi lokuqoqa izimvu kanye nezwi lokuxosha impisi. Abahlolwe njengoJohn Calvin esho, abahlolwe ukuthi bayakwazi ukulifundisa izwi likaNkulunkulu, bayakwazi ukulidefenda ke manje balivikele balwele izwi likaNkulunkulu makukhona abahlaselayo, ngoba bazofika abazohlasela isifundiso abahlole. But okwesibili umpostoli Paul athi yenziwe kulabazalwane, labazalwane laba ababhekweke manje nangeimpilo zabo, ngabe indlela abaphila ngayo ke manje iyareflecta yini iqiniso, iyaliveza yini iqiniso lela abalifundisayo. Impilo zabo mazibhekwe, azibhekwe emakhaya, zibhekwe kwindlela abaziconducta ngayo ebandleni, zibhekwe emsebenzini, indlela abasebenzisa ngayo imali, akubhekwe yonke into. Impilo zabo ziyaliveza izwi likaNkulunkulu. And isizathu sokuthi kubhekwe lokhu ukuthi umsebenzi wabo ukuthi beze kulaba sebekholiwe izwi likaNkulunkulu, laba sebelazile izwi likaNkulunkulu, bazobafundisa ukuphila izwi likaNkulunkulu, bazobafundisa ukuphila izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngiyacela sifunde bazalwane chapter 2 verse 1 kuya ku verse number 10. Kepha wena umqhathanisa nabafundisi bamanga akade befundisa okuphambene, bephila okuphambene futhi impilo zabo bezisemangeni. Kepha wena khuluma ngalokho okufanele imfundiso elungileyo, ethi amadoda amadala mawabe ngazithibayo, ahloniphekile, anengqondo, aphilile ekukholweni, othandweni nasekubekezeleni. Kanjalo nabesifazana abadala mabaziphathe ngokufanele ubungcwele, bangabi izinxibi nezigqila zewayini, nezigqila zewayini, kodwa babe ngabafundisi bokudla, ukuze bagqugquzele abesifazane abasebasha ukuba bathanda abayeni babo nabantwana babo, babe ngabanengqondo, abamsulwa, abaphatha kahle amakhaya abo, abalungile, abathobela abayeni babo, ukuze lingahlanjalazwa izwi likaNkulunkulu. Kanjalo bayala besilisa abasebasha ukuba babe ngabanengqondo, zibonakalise kukho konke lokhu uyisibonelo semsebenzi emihle,
ubonise ubuqotho ekufundiseni nesizotha. Ukhulume okuqotho ongasolekiyo ukuze ahlazeke omelana nathi. Angabi nalutho olubi angalusho ngathi. Ngokunjalo ziyali izinceku ukuba zibathobele ezibasebenzelayo. Zibathokozise kukho konke. Zingaqabulisani nabo. Zingantshontshi. Zikhombise konke ukukholo okuhle. Ukuze ivunuliswe ngobuhle imfundiso kaNkulunkulu umsindisi wethu ezintweni zonke. Fundisa lezi zinto Thithu. Fundisa isifundiso esiphilile. Fundisa sound doctrine. But ithini sound doctrine? Ithi abazalwane baphila kanje. Amen. Isifundiso esiphilileyo asihlukani nempilo. Okholiwe ubonakala ngempilo yakhe. Ongakholwanga ubonakala ngempilo yakhe futhi. Noma ngawazi amavesi athile. Noma ngakwazi ukwakhotha ama-scripture athile. Abukho ubufakazi bokulazi izwi likaNkulunkulu lokulikholwa izwi likaNkulunkulu uma lingaphilwanga izwi likaNkulunkulu. Ngamamazwi uma izwi laziwa kusho ukuthi lisengqondweni kodwa alikho enhlizweni. Isound doctrine ayihlali kuphela engqondweni, ihlala enhlizweni yomuntu bese iaffecte noma ishintshe impilo yomuntu yonke. Ishintsha lokho umuntu ayikona, ishintsha indlela acabanga ngayo, ishintsha indlela athatha izinqumo ngayo, ishintsha indlela enza ngayo. Khathazeka okukhulu bazalwane sekhulunyiwe amazwi. Isibile khona intshumayelo kwaba nezinto eziningi ezibakhona. Ngabe ikhona ni plan, ngabe ikhona ni plan enhlizweni zethu nasengqondweni zethu ukuthi njengalokho izitha selithe, njengoba lokho izwi likaNkulunkulu selithe, nayi ke manje indlela esizophila ngayo. Kuhle ukuba sebandleni elishumayela izwi likaNkulunkulu. Kuhle ukuba sebandleni elishumayela lento esibiza ngokuthi expository preaching, Sunday after Sunday kushunyayela izwi likaNkulunkulu. But iwari yami enkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu ligcina selijwayelekile kubazalwane. Lingasathusi kunaloko sekubhekwa ama-introduction ayibanga ihle introduction, i-outline yakhe ayimanga kahle. Sekubhekwa zonke lezo zinto ezingenamsebenzi. Kungasabhekwa ubuqiniso bezwi likaNkulunkulu. Ubuqiniso bezwi likaNkulunkulu. Sathuka yini? Malifundisa izwi likaNkulunkulu inhliziyo yakho isathintwa yini izwi likaNkulunkulu? Noma izwi likaNkulunkulu selijwayelekile. Isathintwa yini izwi likaNkulunkulu? Usaphuma ni ebandleni ngoSunday uhlatshwe yizwi and ufired ukuyoliphila izwi likaNkulunkulu. Bafundisi, nisashintshwa yini izwi likaNkulunkulu? Bazalwane nifundizwe nodwa kuma study room. Nisashintshwa izwi likaNkulunkulu ninodwa ema study room. Apostle Paul abukho ubufakazi bokuthi ulikholiwe izwi likaNkulunkulu uma lingabonakala empilweni yakho. Abukho ubufakazi bokuthi ulikholiwe izwi likaNkulunkulu. Otherwise bazalwane sofana nabafundisi bamanga ku verse 10 ka chapter 1 uthi bamelene neqiniso bakhuluma okuyizi babakhohlisi bese ababali kakhulukazi labo bokusoka. Sofana nalaba abafundisi be-prosperity gospel or apostle no prophet. Sizofana nje no prophet. Laba bangafundisi iqiniso lezwi likaNkulunkulu abayela ebandleni ukuyobheka eBhayibhelini ukuyobheka ivesi elizobatholisa imali. Sisofana nabo. Ku verse number 16 ka chapter 1 uthi bavuma ukuthi bamazi uNkulunkulu kepha bamphika ngemisebenzi yabo. Sizofana nalabo bazalwane abasivuma isifundiso seqiniso kodwa basiphike ngemisebenzi yabo. But uMpostoli Paul uthi kepha wena ukhuluma noThithu, kepha wena Thithu uzokwenza okuhlukile kunabafundisi bamanga. Awuzumelana nesifundiso seqiniso, awuzuphila ngendlela ephambene nesifundiso seqiniso, uzofundisa iqiniso lezwi likaNkulunkulu uphinde futhi uphile iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Awuzufana nabo. Kepha wena Thithu khuluma.
Ifundise lezi zinto, sikhulume lezi zinto. Shumayela izwi likaNkulunkulu usho njalo kuThithu, uTimotheo. Shumayela kuyisikhathi noma ngesona. Sola uyala ukhuze. Shumayela izwi likaNkulunkulu. Be bold. Makuziwa ngasezweni likaNkulunkulu. Khuluma verse number 15 ka chapter 2. Khuluma ngalokhu, gqugquzela ukhuze ngawo wonke amandla. Makuziwa kulento uThithu ubengazili ukuzodlala, ubeze njengamasosha Ramaphosa ngesikhathi se-lockdown. Ubengazili ukuzodlala. Shumayela. Khuza, uyale, ugqugquzele nto ukwenze ngamandla lokho. Ungavumeli umuntu akwedelele. Shumayela ngamandla lezi zinto. Mangibheka lamazwi, I can literally see ukuthi preaching akuyona into yokudlala. Akuyona lento esasiyenza kuma relay ukuthi fika sha bese nikeze omoya, nomunye sha nikeze omoya. Akuyona into yokudlala. Akuyona into egroup yakho ethi afu ngishumayelela kamnani mase niphumile enixoxa ukuthi ngishumayelela kamnani kanjani. Akuyona into yokudlala. You are like a dying man preaching to dying men. Into serious. Into serious. Actually burden manje umthwalo ekumele ube senhlizweni zethu yilowo wokuthi ngabe abazalwane bazophila yini ngalendlela izwi likaNkulunkulu elithi abaphile ngayo. Bazalwane esifundisa kubona bane depression. Bamazi uNkulunkulu usovereign kodwa bane depression. And badla amaphilisi banama mental illness. Kuthiwa ibizwa kanjalo manje ama mental illness. Badla amaphilisi akhona. Bazalwane bahamba ama therapist nama psychologist. Abakholwa yizwi likaNkulunkulu khona la ebandleni likaNkulunkulu. Ngabe basaphila yini abazalwane ngezwi likaNkulunkulu? Item noma ingqikithi yale chapter even encwadi yonke as a whole itholakala ku verse 10 ka chapter 2. Uthi ukuze ivunuliswe ngobuhle imfundiso kaNkulunkulu. I know ukuthi version le endala isiZulu ithi sihlotshiswe isifundiso seqiniso. Sihlotshiswe. Sisenza kanjani isifundiso sikaNkulunkulu ukuthi sibe nezimbali siqhakaze, bathi mabesibuka abantu sibe attractive, sihehe, babuka abantu bathi inkulu lento eyenziwa lapha ngusandile. Mathi babembuka impilo yomzalwane bathi inkulu lento, asikakaze simbone umuntu eshintshwa yizwi kanje, inkulu lento. Bathi mabembuka umzalwane ekhaya bathi inkulu lento eyenziwa lapha. Mathi babembuka umzalwane emsebenzini bathi inkulu lento eyenziwa lapha. Sisenza kanjani isifundiso sezwi likaNkulunkulu siqhakaze? Abazalwane bethi bona bayinkinga emsebenzini. Abazalwane bethi ibona abadivorce kakhulu ku divorce rate. Abazalwane bethu ibona abanenkinga. Why kumele ukuthi kube kanjalo? Thina esilikholiwe izwi likaNkulunkulu, thina esilazi izwi likaNkulunkulu, thina esilithanda izwi likaNkulunkulu, thina esilidefenda izwi likaNkulunkulu. Why izwi likaNkulunkulu lingabonakala enhlizweni zethu nasempilweni zethu? Ngabe liphelelwa amandla? Ngabe izwi likaNkulunkulu liphelelwa amandla? Abazalwane bethi bona abaxabanayo, abazalwane bethi bona abangezwani, abazalwane bethi bona abahlebanayo, abazalwane bethi bona abaqhekezekayo, abazalwane bethi bona bacasukayo, abazalwane bethi bona bahlala le ekude bangakhonzi. Athi umzalwane mina ngisakhonzi bandleni angisenzi lutho. Sengifika nje ngihlale lapha emuva. Ngengisayi kitchen. Sengifika nje ngengisawa project ama slides. Sengizofika nje ngihlale lemuva. Ugcwaliswe ngezwi. Asahlobile. Asahlobile. Bahlebana ngisho kubazalwana abangakholwa bazibohlebana kubona. Athi umzalwana ngisayi la ebandleni hletshwana kanje akufakazele ngaleso sikhathi later on athi angikule labandla. Asihlotshiswe isifundiso seqiniso. Asihlotshiswe asenziwe sibe sihle. Sihle vele kodwa manje asibonakaleke siguqula impilo zethu. Siguqula impilo zethu. This will affect wonke umuntu bazalwane ebandleni. Apostle Paul usinikeza ama groups amathathu.
Singasihlobisa kanjani isifundiso? Sobuka ama-groups amathathu kwindlela angahlobisa ngaso isifundiso seqiniso empilweni zabo. Igroup yokuqala abadala ebandleni. Abadala ebandleni. Verse 1 kuya verse 4. Abantu abadala abajwayele ukunakwa emabandleni. Sikakhulukazi amabandla anomfundiso omncane nabazalwane abancane bakhohlakala abantu abadala. Kodwa kulama verse 1 kuya verse number 4 umyalezo uqonde ngqo kubantu abadala ebandleni. Iningi-ke i-debate nokuphikisana ukuthi abantu abadala abantu abangayi abaneminyaka emingaki. I think u1 Timothy uthi abesifazane abafakwe esibalweni sabafelokazi uma sebena 60. So we have a clue at least. Ukuthi ubudala mhlambe during this time ngokweculture be consider umuntu njengomuntu omdala mena 6. Uthi abangaphasi kwaloko basengashadi. But uma sebena 60 sebengakwazi ukufakwa esibaleni. But abantu abadala ebandleni umpostoli Paul ubanikeza imiyalo eqondile ukuthi ebudaleni uma sebekwenze konke bakhulisa abantwana babo sebeshadile bagada imizi yabo sebehleli bodwa eziphi izinto ekumele ivele empilweni zabo. Qala ngalaba besilisa uthi amadoda amadala ku verse number 2. Na into uTimothy kumele awayale ngayo awabe ngazithibayo. Aqaphela uphuzo oludakayo. Awazithibe engeqiwa uphuzo oludakayo engqondweni zawo. Akumele azinikele utshwaleni. Akumele azinikele kuma castle. Akumele azinikele ogwayini. Akumele azinikele kulo lonke uphuzo oludakayo. Akumele azinikele, kumele akwazi ukuzithiba. And into serious ma uya ngasekhaya lebhulwa ufika ngisho umama owawumaze egqoka ijoyini ethile ebandla elithile ngoba usiyagugu sephuza utshwala. And it's like kwamkelekile ukuthi uma umuntu omdala nje uphuza utshwala. Angazi noma basuke sebene stress esikhulu uma sebekhula bese baphuza utshwala noma isikhathi suke sesisiningi zingeseningi izinto ezenziwayo kodwa nje uyafika impela auntie nogogo baziyo kade bengaphuza bafice sebeyiphuzela nje utshwala. Kodwa ebandleni likaNkulunkulu abakwazi ukuzithiba, abangabi laba abalawulekayo ekunezinto ezibalawulayo engabe yiwayini engabe utshwala. Akuba abantu abakwazi ukuzibamba abangezona zigqila zalutho, abakwazi ukuzithiba kuyo yonke into. Mhlambe engenzeka ukuthi abantu abasha basalimala ngazo lezi zinto, kodwa abantu abadala kuba ukuthi ma sebefika kulo age sebekwazile ukucontrola lezi zinto. Abantu abadala baziwa ngolala ukuthi ave nolala. But mase befika ebudaleni bekholiwe izwi likaNkulunkulu nesifundiso sezwi likaNkulunkulu bakwazi even ukulawula ukuthukuthela kwabo neenga yabo. Bakwazi ukulawula umoya wabo. Ngoba bapracticeile izwi likaNkulunkulu bathanda izwi likaNkulunkulu bazinikele izwi likaNkulunkulu. Uma sebefika kule minyaka abesesona sigqila salutho sebeyakwazi ukuzibamba bayakwazi ukuzilawula. Abaziwa njengalabo abanentukuthela abanolaka abangakwazi ukulawula amazwi abo kodwa baziwa njengalabo abakwazi ukuzibamba nokuziqoqa nokuzigada. Okwesibili uthi umpostoli Paul ababe ngabahloniphekileyo. Ababe ngabahloniphekileyo. Siyazi ukuthi especially thina njengabantu abamnyama umuntu omdala uyahlonishwa. Umuntu omdala ma ekhuluma and uyingane uyalalela. But izwi likaNkulunkulu lisho ngaphezulu kwalokho. Uthi umpostoli Paul uma befika kule minyaka le abaphile ngendlela ehloniphekile, ngendlela yokuthi abayiphoqeleli inhlonipho, bona uqoba impilo zabo ziyayidimanda ziyayiphoqelela inhlonipho. Bahloniphekile. Bahloniphekile hayi ukuthi bahloniphekile ngoba noma ngenxa yomnyaka wabo, bahloniphekile ngenxa yempilo yabo. Baphile ngendlela yona impilo yabo ephoqelelayo ukuthi umuntu obabukayo abahloniphe. Banegunya ebandleni. Ngenxa yokuhlonipheka kwabo nendlela abaphile ngayo banegunya mabesukuma kuyathuleka. Mabekhuluma kuyathuleka. Ba serious. Abadlali ngezinto engamele kudlalwe ngazo. Abadlali ngezinto ezingcwele.
Ziningi izinto ezingakho inhlonipho. Ngabe indlela umuntu agqoka ngayo, indlela akhuluma ngayo, indlela aziphatha ngayo. Kodwa ngaphezulu kwako konke, umuntu uhlonishwa ngokuphila izwi likaNkulunkulu. Baphilile izwi likaNkulunkulu. Baphilisile imindeni yabo ngokwezwi likaNkulunkulu. Empilweni zabo later on sebephilile bakwenza konke, impilo zabo zibonakala ziveza izwi likaNkulunkulu. Bahloniphekile ngenxa yempilo yabo. But kwesithathu uthi umpostoli Paul ababe nengqondo. Ababe nengqondo verse 2. Amadoda amadala mawabe ngazithibayo, ahloniphekile, anengqondo. Ababe nengqondo. Indlela yokucabanga kwabo ayibe indlela ehlukile kunabo bonke abantu. Ababanjwe izwi likaNkulunkulu, izwi labo lento ethi ababe nengqondo ayisho ukuthi ababe ngabahlakaniphile ngokwenyama. Ingakho ku 1 Corinthians ethi umpostoli Paul kababaningi abahlakaniphile phakathi kwenu ngokwenyama. Abacabange ngokwezwi likaNkulunkulu, and hayi nje kuphela ukuthi imicabango yabo leni imicabango eshintsha ukuphila, indlela abaphila ngayo baphila ngokwezwi likaNkulunkulu ngoba bagcwaliswe ngokwezwi likaNkulunkulu. Ingqondo yabo igcwele izwi, bacabanga ngeindlela zokwenza izwi likaNkulunkulu, balawulwa izwi likaNkulunkulu. Abalawulwa imizwa, balawulwa izwi likaNkulunkulu. Abathathi inqumo engaphusile, bathathi inqumo ezicatshangisisiwe kahle ngoba ingqondo zabo zigcwele izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu selinamandla phezulu kwazo zonke ingxenye zokuphila. Selinamandla, akubona abantu abagqagqamuka ngolaka nentukuthela, akubona abantu abasheshayo ukuthatha isinqumo esingacatshangisiswanga kahle, akubona abantu abathatha inqumo ezingenalo ulwazi, akubona abathatha inqumo baphinde bazisole lethu ukuthi ngabe ngisithathele lesinqumo. Kodwa izwi likaNkulunkulu seligcwalisa impilo zabo ngendlela yokuthi sonke isinqumo abasithathayo isinqumo sezwi likaNkulunkulu. Isinqumo sezwi likaNkulunkulu. Kuyenzeka abantu abasha ngenxa yolwazi umuntu analo athathe isinqumo azisole kusasa. Kuyenzeka futhi abantu abasha bathatha isinqumo ngokusheshsha, bangayicabangisisi into. Manje atshelwe into asethatha isinqumo manje. Kodwa ebudaleni bakhe usenengqondo. Unikeza isense, unendlela yokucabanga real, ucabanga real maqondana nezinto. Indlela ecacile ukucabanga izinto. Mhlawumbe uma ucabanga ukuthi lento into yabantu abadala kuphela, athi ngikhombise nje ukuthi into yabantu bonke. Chapter 1 verse 8 uthi into yama-elder, amalunga wonke kumele abe nje. Verse 8 uthi kepha makabe ngophanayo kuzo izihambi, othanda okuhle bese thini onengqondo. Okay, ama-elders ebandleni kumele kuba abantu abanjalo ebandleni. Hayi abantu abanamawala ekhulumeni nasekucabangeni, abanamawala abathatha inqumo ezingacatshangisisiwe kahle. Ama-elders kumele kuba abantu abangatatazeli, masingayibeka kanjani, abayinika isikhathi sokucwaninga, babuke zonke ingxenye zento bese bathatha isinqumo esigcwalisiwe ngezwi likaNkulunkulu. But akugcini ngalokho, even abesifazana abancane kuthiwa mababe njalo ebandleni. Ku chapter 2 verse number 5 uthi babe ngaba nengqondo. Nayi into ekumele abesifazane babe nayo. Abantu besifazane ababuswa ama-cravings. Uthi umpostoli Paul abangabuswa ama-cravings, ababe nengqondo. Ababuswe yizwi. Abaziwa ngokuba emotional, abangabi emotional, abagcwaliswe ngezwi. Abafika kwisikhathi la khona izwi likaNkulunkulu li-affecta noma lithinta zonke impilo zabo. Ayikho into abayenza ngoba ama-emotions abo abathi abenza ukuthi. Ayikho into abayenza ngoba ngiyayithanda nje, ngiyenza ngoba ngiyayithanda. Even young men, bakuziwa kwabesilisa abasha, ubanikeza umyalo owodwa kuverse number 6. Kanjalo bayale nabesilisa abasebasha ukuba babe ngaba nengqondo. Nabesilisa abasha nabo mababe nabe nengqondo. Bangathathi inqumo engacatshangisiswanga kahle, engabhekwanga ngokwezwi likaNkulunkulu. Bangathathi isinqumo ngoba naku le izonginikeza imali eningi. Bathatha inqumo ezicatshangisisiwe ngokwezwi likaNkulunkulu. So abantu abadala mababe nengqondo.
Izwi maligcwalise ingqondo zethu bazalwane bese lilawule zonke ingxenye zempilo yethu. Asikwazi ukuyibamba, sikwazi ukubamba imizwa yethu, sikwazi ukuyithobisela ezwini likaNkulunkulu, sikwazi ukuyichallenge ngezwi likaNkulunkulu, sikwazi ukuyibuka ngezwi likaNkulunkulu. Masifika kwistage la khona sazi khona ukuthi thina sinamaphutha ngokwethu, thina sazi ngokwanele. Asiyazi into efanele kumele siyenze. And izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, okusho ukuthi zonke ingxenye zempilo yethu zi-right uma siyimeja ngokwezwi likaNkulunkulu. But ukugcina uthi awabe ngaphilileyo. Awabe ngaphilileyo bese bali ingxenye la kumele aphile khona. Verse 2. Uthi aphilile bese aphilile ekholweni. Kule minyaka sebefika kuyo kumele ukuthi sebeyamethemba uNkulunkulu. Sekukhulile ukumethemba uNkulunkulu, abasenako ukungabaza uNkulunkulu. Kumele bakwazi bazalwana ukusho njengoDavide, kade ngimusha manje sengimdala kodwa ngikaze ngimbone olungileyo eshiwe. Kumele bakwazi mase befika kule minyaka ukuthi uNkulunkulu akaze angishiye, akaze angilahle. Ngiyamethemba uNkulunkulu. Angimele bafike kule minyaka besabalisa ngama-inflation njenganathi. Ayisho ukuthi right. Besabalisa ngazo zonke izinto, kumele bafike kule minyaka sebethi siyamethemba uNkulunkulu. Siyamethemba uNkulunkulu. Noma ukhuluma naye athi mntanami siyamethemba uNkulunkulu. Bakhona abantu abancane asebebadala ngaleyo ndlela ngokwezwi. Sebengasatatazeli kuzo zonke izimo bathi ngiyamethemba uNkulunkulu. Kodwa uma befika kule minyaka yobudala angimele bafike kuyona besabalisa, bestressa ngisho abantwana ngendlela ababalisa ngayo phambi kwengane. Kumele bafike phambi kwabantwana kungekho ukudla bathi siyamethemba uNkulunkulu bantu abami. Siyamethemba akakaza ngilahle. Sengimdala ngiyaguga namhlanje kodwa uNkulunkulu akaza ngishiye. Ngimbonile noma angangabisangenzela namhlanje kodwa ngimbonile izolo. Ngimbonile empilweni yami noma angangabisangenzela lutho namhlanje. Ngiyamethemba uNkulunkulu. Usebone likhulu, usembonile uNkulunkulu wethu. Usembonile umdali wezulu nomhlaba, usewabonile amandla akhe, wakubona ubukhulu bakhe, wakubona ukusebenza kwakhe empilweni. Akasenako ungabaza ukukholwa kwakhe kuyakhula. Ukukholwa kwakhe kuyakhula nokubambelela kwakhe uNkulunkulu kuyakhula. Bakhule nasothandweni. Sho njalo bakhule othandweni. Othandweni labazalwane, ekhonzeni abazalwane, bakhulu othandweni. Ayikho bazalwane into ejabulisa njengokukhuluma nomuntu omdala. Akasekho harsh njengabantu abasha. Asekho harsh, akasekho critical ngale yandlela abantu abasha. Mangasebenzisa lelo gama usehoma. Usehoma. Mawuhleli naye, inkinga zakho mawufika nazo uyithatha zenze inkinga zakhe. Uyakwazi ukuyifila, uthi uyisho into zibe zehle inyembezi kuyena. Uyakwazi ukuyithatha kanjalo ayenze yakhe, ayipersonalize, ayibone ngale ndlela oyibona ngayo. Athe kuyala ngezwi likaNkulunkulu kodwa ukuyala ngothando, ngoba umthetho wothando usugcwalisiwe enhlizweni yakhe. Sebekhulile othandweni. Akuyona excuse kubantu abasha. Akukho right ukuhlezi uharsh ucritical, unloving kwabanye abazalwane. Actually sonke kumele ukuthi sibe njalo. Uma abazalwane besitshela inkinga zabo kumele siyifile inkinga zabo, sifike kwinhliziyo yabo ngaphambi kokuba sibakhansele ngezwi likaNkulunkulu kuba ukuthi siyayizwa lento abayizwayo. Kodwa uma sebebadala bafikile lapho ngoba basenawo amatata namawala, awuthi ukhuluma sebelindele ukukhuluma. Bakulalela. Bakhulile kubekezeleni, baziwa ngokubekezela. Badlule kwinhlupheko eziningi. Bashawe kaningi. Abanye ngesikhathi besindiswa baxoshwe emakhaya. Balala eminyango kodwa uNkulunkulu wabagcina kulo minyaka. Abanye bafunda uNkulunkulu wabagcina emanyuvesi kade bengenazi imali.
Abanye bakhulisile imndeni yabo nemizi yabo bethembile uNkulunkulu. Ziningi inhlupheko abadlule kuzona. Baziwa ngokubekezela, abasagobi kalula, bayantenga nje kancane, abasagobi. Akuthi noma yini efika empilweni zabo bagobe, kodwa nje sebeyayintengela nje. Moya emakhaya nje lapha ufika kade kuthiwa kunomuntu otholakalile enqunywa ikhanda la bekwe eceleni, kodwa abantu bafica cala bemeduze kwakhona ogogo beyimele nje futhi. Kade babebona. Kade babeyibona lezi. Bakhulile kubekezeleni. Bakhulile kubekezeleni. Abasesabi noma yini, abasesabi kalula. Ithemba labo liNkulunkulu. Kumele bafike kwiminyaka yobudala sebenjalo. Kanti igama esingabanikeza lona noma nayi igama ekumele balishiye emhlabeni. Lento sibiza ngokuthi legacy. Makuthiwa khona into abazoyishiya uthi baba uMfusizolo ingceba angayishiyela abantwana bakhe ivangeli likaKristu Jesu. Nayi ingceba abangayishiya emhlabeni. And young man, if ekhona lo muntu eduze kwakho, sondela kuyena. Sondela kuyena, ungasuki kuyena. Noma ngabe kuthiwa uzitshela ukuthi akazi itheology kangcono kunawe, sondela ngenxa yalezi zinto engikhuluma ngazo. Kuningi esingakwazi ukufunda kulabantu. But ku verse number 3 uthi kanjalo, mhlawumbe khona la and wesifazana omdala ucabanga ukuthi zonke lezi zinto lezi beyikhuluma nabesilisa. Uthi umpostoli Paul kanjalo ke nabesifazana abadala. Okusho ukuthi lezi zinto lezi as apply noma zithinta kuphela abantu abadala besilisa, zithinta nabadala besifazane futhi. Kanjalo nakithi ya apply lento. Verse number 3, kanjalo nabesifazane abadala mabaziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi izintlebi nezigqila zewayini, kodwa babe ngabafundisi bokuhle. Besifazane abadala ebandleni. Indlela abantu abadala besifazane abahlobisa ngayo isifundiso sikaKristu singayihlanganisa negama elilodwa nje. Ababe ngcwele. Ababe ngcwele. Verse number 3. Mabaziphathe ngokufanele umngcwele. Uhlanganisa lapho kuleli gama elilodwa, mababe ngcwele. Mabaziphathe ngendlela abapriest akade beziphatha ngayo etempeleni. Mababuke impilo zabo njengethempeli. And bacabange indlela abapriest akade beziphatha ngayo. Bebehamba besonkile izandla, befaka ingubo zabo, imjivo emide lapha etempeleni, bezahlukanisa nazo zonke ezinye izinto. Mabacabange njengoba abapriest akade beziphatha etempeleni. Mabacabange ngeimpilo zabo njengokuthinta izinto ezingcwele kaNkulunkulu. Ukuthi uma umpriest ebesondela ezothinta izinto ezingcwele kaNkulunkulu, eyiphi indlela enesizotha bekumele asondele ngayo kuzona. But manje aliseke ithempeli kanjalo, kodwa impilo zabo mazibe njalo, mazibe ngcwele impilo zabo. Mazibe impilo ezahlukanisiwe. Nazi izinto ekumele bayihlukanise kuzo. Bagade ulimi. Sho njalo umpostoli Paul. Mabagade indlela yokukhuluma yabo. Mabagade indlela yokukhuluma kwabo. Bangabi izihlebi. Bangahlezi befafaza izinto ezingelona iqiniso. Bangabi ngoSathane. Because uSathane uyena ohleze iaccuser. Uyena othatha inhlebo bese ehamba yoyifafaza. Unless isilingo bazalwane esikhulu, uthi umpostoli Paul sikhulu, siyabahlasela kakhulu abesifazana abancane, kodwa ke laba abadala ke, even nalabo abancane kuyona excuse. Kodwa at least mhlambe ngabukeka uma le challenge noma le nkingi isaphethe abesifazana abancane ebandleni, kodwa uma isiphethe ngisho abesifazana abadala sekuyinkinga enkulu. kuThithu ngicela sifunde bazalwane kuTimotheo oqala. Timotheo oqala chapter 5. Inkinga enkulu le kwabesifazana abancane ebandleni. Verse 11. Kepha abafelokazi abesebasha ungabafaki ohlweni. Mabe ngaphasi kuka 6 ungabafaki ohlweni. Ngokuba uma
sebeshiswe inkanuko baya kumdela uKristu bafuna ukugana. Verse 12. Ngakho ke bathole icala ngokuba besaphulile isethembiso sabo sokuqala. Phezu kwaloko singezela bafunda ukuvilapha, baphuma bengena ezindlini ngezindlu, abagcini nje ngokuvilapha kodwa bayahleba, bazigaxe bazigaxe kongesiko kwabo, bakhulume ongafanele. Nayi temptation. Ngakho ke ngiyabayala abafelokazi abasebasha kuba bagane, bazali izingane, banakekele indlu yabo ukuze bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. Ngamazwi uthi umpostoli Paul inkinga enkulu le yabesifazana abancane. Bahambe bengena imizi yabantu, and abagcini ngaloko bavilapha, and abagcini ngaloko bahamba befafaza indaba ezingelona iqiniso. Ingakwe uthi umpostoli Paul laba abadala ke akuba ukuthi abasangeni noma yini, abasakhulumi noma yini, abasayigaxi noma yini, kodwa bakhuluma lokho kuyiqiniso. Uma kuziwa kwabesifazana abadala ababe ngabafundisi bokuhle, esikhundleni sokuthi bahambe befafaza amanga, ababe ngabafundisi bokuhle. Verse number 4, ukuze benzeni bagqugquzela abesifazana abasha. Ngamamazi nayi role yabo umpostoli Paul abanikeza bona, abangaloke behambe bekhuluma indaba, abasahlukanise neindaba nokuhleba, kodwa esikhundleni saloko bafundise okuhle kulabo besifazana abancane. Kumele bafundise izinto ezinhle, kumele babe isibonelo sokuthi aphathwa kanjani amakhaya, ahlonishwa kanjani abayeni babo. Bangaqini ngokwenza lokho bese lezo zinto lezo bayithatha bayifaka enhlizweni zabesifazana abancane, babafundise zona, benza ukuthi laba besifazana abancane bayithande lezo zinto lezo, bazi ukuthi zenziwa kanjani lezo zinto lezo. Babe sibonele ebandleni, babe sibonele ebandleni, babe sibonele sokuthi abayeni babo bahlonishwa kanjani, babe sibonele sokuthi amakhaya abaphathwa kanjani, babe sibonelo sayo yonke into ebandleni kusetshenzwa kanjani. Bangagcini kodwa ngokuba isibonelo, babaqeqeshe nalabo besifazana abancane. Babe babona nje sebehlulwa abantwana, babatshela ukuthi ingane kwenziwa kanje masingane yenza kanje. Babe sibonele. Kumele bakwenze lokho kuma-seminar, ba-arrange ama-seminar bafundisa abesifazana abancane. Kumele bakwenze lokho emafonini, babafonele, bababuze ukuthi izinto enjani emakhaya abo. Kumele bakwenze lokho ukuthi babavakashele emakhaya, baphinde bababizele emakhaya abo ukuze bazobona ukuthi lezi zinto zenziwa kanjani. Kodwa kumele bakwenze lokho. Why kumele lezi zinto zenziwe? Ukuze izwi likaNkulunkulu lingagcini nje liyisifundiswa esihlele engqondweni, kodwa libe impilo kubazalwane. Libe impilo kubazalwane. Yes, bazalwane, akekho umuntu wesifazane, because sikhuluma abantu besifazane oshadile ongazi ukuthi indoda yakhe ihlonishwa kanjani. Kodwa manje inkinga esele practicality, ngikwenza kanjani ke manje? Ngikwenza kanjani ke? Yes, ngiyakholwa ngiyakwazi, but ngikwenza kanjani? Ila khona besifazane abadala bengena khona. Akekho umuntu wesifazane ongazi ukuthi kumele bagqoke ngokuhlonipha, bangavezi imizimba yabo, kodwa ukuthi kwenziwa kanjani ke manje? Owesifazane omdala othi umntana masagqokanga ke kahle kanje. Amen. And abadinga izilokusho lokho ayikho right le. Nazi indawo engamele uyiveze njengomuntu wesifazane. Banegunya lokusho lokho. Kwesinye isikhathi umzalwane eseqile ngempela bangamphindisa ekhaya bathi hamba uyishintsha le. Banegunya lokwenza lokho ebandleni. Abahlebi mabembona umzalwane omncane enza lezo zinto lezo bayamqonda, bahamba omtshela ukuthi ivangeli liphilwa kanjani. Akuyona ilegalism leyo. Ababona abafundisi bomthetho mabekwenza lokho.
Bangakwazi ukuya kwesifazane omncane bamtshela ukuthi ngathi usunamathela kakhulu kwabesilitho ukuhlehla. Akuyona inkinga ukwenza lokho. Bangamfundisa ukupheka ekitchen. Bathi kufakwa kanje kwenziwa kanje ukuze bonke abesifazane bakwazi ukupheka. Bangakwazi ukwenza lokho. Uma bezokuthatha bakubeke emahlombe abo ukuthi thina kumele sibakhulise labantwana ukuze babe lento. Enye into bazalwane ekhathaza ngokwesizukulwane sethu, uma ubuka omama laba basizalayo bese ubuke omakoti abalandela kunegebhe enkulu. Andigebhe ayilahlekanga kogogo befundisa omama bethu, ilahle komama befundisa amakoti bethu. Why ayifundiswanga lezi zinto? Akuhlalwanga emhlanganweni ukuthi ifundiswe lezi zinto. Azenziwanga lezi zinto. But uMaphostoli Paul uthi ayifundiswe lezi zinto. Ayifundiswa ayikho imodernism, ayikho into ethi thina we are modern sifundile sama university, ayikho into enjalo kwaKristu Jesu. Abafundiswe lezi zinto. Abantu abadala uthatheni lo msebenzi. And wena wesifazana omncane, uma lo mama ekhuluma nawe lalela phela. Lalela. Zithathe lezi zinto. Ungasheshi ukhuluma, ungasheshi uphendule. Ungasheshi ukulikhotha nalelo verse usucabanga emqondweni wakho. Lalela nje. Lalela nje. But indlela yesibili, uMaphostoli Paul ayivezayo, yilabo abancaneke manje ebandleni, kumele basihlobise kanjani isifundiso. Abancane ebandleni, verse 4 kuya verse number 8. Verse 4 kuya verse number 8. Ingozi esihlasele njengabantu abasha. Ngifaka nami kuyona leyo ngozi bazalwane. Ukufuna ukulungisa yonke into. Yonke into yakuyaba khona. Ucabanga ukuthi isizukulwane lesesidala esidlulayo njengamanje besi wrong. And thina's right. And thina sidiscover amaqiniso ezwi likaNkulunkulu sawafunda. Ithina futhi siye ema-university sahamba sofunda imfundo ephakeme nenkulu. Shuthi abantu abadala aba wrong. Ngizomlalela umuntu omdala njengoba isilo sasisho kodwa ngamuzwa. But iBhayibheli liyasiyala ukuthi masifunde kwabaphambili. Njengalokho isiZulu sisho indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngoba bona bayihambile le ndlela. Kuna lapha amehlo ethu engaboni khona. Sho njalo ubaba umfusi kulabo abancane. Kuna amehlo la engaboni khona. Okubhlungu ukuthi la ubona khona usitshela ukuthi sekugcineni kwezinto. So umuntu okutshela ukuthi hayi khona la ungaboni khona uyalwa naye. Kwabesifazana abasha. Abesifazana abadala kumele bafundise abesifazana abasha. Babafundise ukuthi uyini umfazi? Kwakhiwa kanjani umuzi? Bakhuliswa kanjani abantwana? Babafundise zonke lezo zinto lezo. Verse number 4. Ukuze bagqugquzele abesifazana abasebasha ukuba bathanda abayeni babo nabantwana. Into yokuqala kumele bafundiswe yona ukuthanda abayeni babo kanye nabantwana. But uzobona indlela uMaphostoli Paul ayibeke ngayo, it's very strategic. Abathandi abantwana nabayeni, bathanda abayeni nabantwana. Umyeni uzaqala. Umyeni uzaqala. Uma wesifazane ethanda kuba nokuthula kulelo khaya. Noma masikayibeka ngokwetimi kuba nenkazimulo kulelo khaya. Uma ethanda. But uthando lendoda lizaqala. Uthando lendoda luzaqala. I think ureasonable bazalwane yona vele yafika kuqala kunomntwana. Izosala futhi abantwana mase behambile. Iyona futhi onyamanye nayo. Baphela likazi lithi unyamanye nomntwana. But omunye ngathi mina ngeke ngifundiswe isalukazi ukuthanda umyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi umyeni wami uthandwa kanjani. But uthanda liyona lento icabangayo manje nje njengoba manje sikhuluma engqondweni.
Alwana ama-romantic dinner, nama-gifts, nama-outing, nama-surprise. Nokucabuza kancane la ehlathini umyeni wakho ma esemsebenzini noma esebuya. Uthando olungaphezulu kwalokho. Awuzufundiswa isalukwazi up until umyeni wakho akucasula ubone ukuthi awumthandi kangakanani umyeni wakho. Lungaphezulu kwalokho. KuGalatia kuthiwa uthando luyisithelo sikamoya. Liyafundwa luthando engizokhuluma ngalo la. Akulona leli love at the akulona lona. Liyafundwa. Alukho natural. Ingakho ama-Puritans athi ukuze nishade you just need the spark of love. But uthando lwangempela will grow over the years emshadweni. Will grow over the years. Izalukwazi lezi esikhuluma ngazo zikwazile ukubamba imshado yazo. Ezinye zikhuluma ngo-40 years, ezinye zikhuluma ngo-50 years. Zenzile izinto esithi masikhuluma ngazo njengamanje sithi mina ngangeke ngiyihlalele le yanto. Ingakho ke uMaphostoli Paul nidinga ukuthi nibalalele ngoba bakwazile ukuyibamba imfihlo. Zizazile lezi zinto. Ziyazi ukuthi umyeni uthandwa kanjani ngothando olunganqamuki. Noma senze ini ngothando olunganqamuki, lolu lwakho liyaflaya bese liyehla licime. Uzusho nangomlomo ukuthi angisamthandi mina umkhwenyana nami sengifuna ngisho ukumdivorce. Lolu lwakho liyadivorce lolu lwakho. Liyaphela lolu lwakho. Imbali mazibuna nje lezo yithengayo zafakwa lapha kwafikile ngazabuna libuna kanye nazo. But lo lalibuni lo. Lo lekumele bafundiswe lona libuni lo. Bakufundisa ukuthi umyeni wakho uphendulwa kanjani, akaphendulwa kanjani. Uyibeka kanjani imbono yakho, uyibeka kanjani imbono yakho. Bakwazi ukufundisa lokho. Yes, kunezinto abangazazi mhlambe ngama message ko Shakespeare ukuthi asendwa kanjani, but balalwazi lothando engikhuluma ngalo. Amen. Balazi lothando. Balazi lothando. Balazi lothando. Mele bafundiswe uthando lwabantwana. Bathandwa kanjani abantwana? Kuyiqiniso bazalwane ukuthi wonke umzali unothando lwemvelo athanda ngalo umntwana wakhe. Kodwa lo thando lwemvelo lubi malingafundiswanga ukuthi uthando luyini. Mele lifundiswe. Lifundiswe. Abanye abazali nje abancane uthi mina ingane yami ngiyishaya nje mina ingane yami. Soze ngayishaya. Soze ngayishaya. Mayicela into mele ngiyinike noma yini. Mayicela into mele ngiyinike. Kuze ingane yami ijabule. Izona le ingane iphenduka ziba amaphara. Ngoba lo thanda kulona uthando lwangempela. Yilo lo natural olungaguidiwe. Makufundisa uthando lwangempela uthi ingane iyazondwa. Iyazonda ingane, iyazonda ingane. Mina ingane yami ngiyishaya, mangishaya ngiyizonda ingane yami. But uMaphostoli Paul bele bafundiswe biblical love. Uthando sacrificial. Bafundiswe. Uthi ingane kwesinye isikhathi iyancishwa into noma isikhala uyincishe. Akukona ukuyizonda ukuyincisha into eyithandayo uma sikhala. Bafundiswe ukuthi ingane sometimes iyashaywa. uKaren uthi esikhwameni sakhe uhlala nendungu nje encane masebona sekunenkinga uyayithatha inikeze umama athamba uyishaya manje. Singogogo abanjalo bazohlala nje nendukwane encane uma umama engayishaya ingane uhamba uye kuyena la isontweni umthathe mama awuye naye lapha etoilet uyishaya masithi ngokushaya masiyenza kanje. Ngoba lo thando lelo uthando lwangempela. Uthando lwangempela. But enye into ekumele bafundiswe yona, kumele bafundiswe ukuba nengqondo. Bafundiswe ukuba nengqondo. Verse number 4. Uze bathanda abayeni babo nabantwana babo. Verse 5. Babe ngaba nengqondo. Kumele bafundiswe ukuba nengqondo.
Njenganabesilisa abadala kade sikhuluma ngabo. Abesifazane kumele bafunde ukulawula imizwa yabo. Bazi ukuthi imizwa yabo ayibona uNkulunkulu futhi ayikho ayihlezi right. Bafundise ukuhamba ngokwezwi ukuthi uphendula kanjani ngezwi likaNkulunkulu. Bafundise ukucindezela imizwa yabo, bacindezela ama cravings, bacindezela ingqondo yabo nemicabango yabo. Ngisho i-stress lesababa naso bakwazi ukusicindezela ngezwi likaNkulunkulu. Wale bafundiswe. Bafundiswe ukuba msulwa. Uba nenhliziyo nengqondo ethanda umyeni wakho kuphela. Hayi uChris Brown. Ne TV presenter ethile noma nabazalwana abathile abadlala umshado lapha kuTikTok. Uzugcina uphoqelela izinto kumyeni wakho ngoba ubona indoda ethile yaka TikTok idlala umshado. Bafundiswe uthando lumsulwa lokuthanda umyeni wakho kuphela. Verse 5. Babe ngabe nengqondo abamsulwa abaphatha kahle amakhaya. Siyavumelana sonke bazalwane kuze kuzofika la ukuthi lamaqiniso lawo esikhuluma ngawa eternal apply kubona bonke abesifazane bayonke iminyaka bazo zonke izikhathi. But nayi principle esithi mase sifika kuyona siyikhiphe sithi ayinga apply kubazalwane yayi apply le eCrete. Phatha kahle amakhaya. Hlanganisa amagama amabili igama lekhaya lisho umuzi bese igama lomsebenzi elisho job or work. NgokaMphostoli Paul this is clear ezweni kaNkulunkulu uthi uMphostoli Paul abazalwane mabafundiswe ukusebenza ekhaya. Mabafundiswe ukuthi umsebenzi wabo usekhaya baqashwe khona, their employment, their full-time job is at home. Baqashwe khona ila besebenza khona. Yes, mhlambe abahlala emacourt ba answerisha ama cases, mhlamba benza ama surgery, mhlamba bathungi la kuthungwa khona, kodwa uma besekhaya benza umsebenzi uNkulunkulu abamisele wona. Bafundiswe lo. Bafundiswe ukuthi umsebenzi wabo usekhaya. Wish bazalwane benginesikhathi esanele ukulibarisha leli point ngama argument wonke ukuthi uMphostoli Paul is not mistaken mayikhuluma ngaleli point. La sifunde khona ku 1 Timothy chapter number 5. Ukuveza ngayo yonke indlela uMphostoli Paul ukuthi abesifazana ngimele baphume bashiya amakhaya bahambe baye ngaphandle kuma workplace beshadile bashiya abantwana nonene bashiya imizi yabo ingagadiwe bahambe baye kuma workplace. That one is clear because uthi laba basha uma bengafakwa esibalweni sabesifazane noma sabafelokazi abashade akasho uMphostoli Paul abahambe bayothola imisebenzi uthi abashade. Bese nje labo besifazana abangasakwazi ukuphinde bashade abondliwe ibandla umsebenzi webandla uthi libondle. uMphostoli Paul akasho ukuthi abahambe okwenza amakhera abahambe oshada. Umsebenzi wabo uMphostoli Paul sekhaya. Ngelinye ilanga bengenza ilokhuzana iassembly lapha esikoleni. Edikunomfana usually mabeshola ibeach lapha emthandazweni siyabayeka bayishona noma yini. But wafika kuleli point lokuthi indoda inkulu kunowesifazane then wase wabala ama qualities akhe ukuthi inkulu ngalokho and wathi basefika wathi owesifazane akalutho nje into ekumele ukuyenza ukuthi ahlale ekitchen lapha nake awash izitsha enza ukuthi. Then I had to say ukuthi uhlele ekitchen uwash izitsha wenza ukuthi kumenza abemncane. Because akuyona inkinga engaphandle ezweni kuphela inkinga ngisho yasebandleni siyibona ngathi role yokuwasha izitsha nokunakekela abantwana irole encane kunawo wonke ama roles kusho ukuthi uma unakekela abantwana uwasha izitsha wenza umsebenzi omncane nongahloniphekile. Basala they even play with it ko Facebook. Mina ngihlalele izitsha nje ilanga lonke as if mohlalele izitsha ilanga lonke wenza umsebenzi ongasile. Wenza umsebenzi wakho your job. That's your job. Uthi uMphostoli Paul la uqashwe khona.
Yes, abazalwane bangazenza ezinye izinto ngaphandle, abanye bangasebenza ngisho ukusebenza, but their employment, la beqashwe khona baqashwe ekhaya. La beqashwe khona. I know amadoda azongizonda because awafundi labesifazana abanje. Useyazi ukuthi ngizoshada mina umuntu owenza yiphi career ukuze sithole imalini ekhaya. But uMpostoli Paul is very clear, isikhathi sabo amandla abo konke okuningi kwabo kumele bakuchithe ekhaya. Ila kumele ukuthi bakuchithe khona bese ukuthi isikhathi esisele masakhona basichithe ngaphandle. But I don't know noma siyabani khona because owami umakoti ngimfica nje njalo esame ngeenyawo lokho emekuseni. I think leli point liphanjanisiwe. Manje kuthiwa hamba uyochitha isikhathi sakho namandla akho nama skills akho emsebenzini bese kuthi amandla engcobisana sele uyowachitha ekhaya. But it's not like that, bazalwane. Chitha isikhathi sakho namandla akho nako konke kwakhe ekhaya. Uma kusakhona amandla amancane asele ungakwazi ukwachitha ngaphandle wenze ezinye izinto ngaphandle. But akubona bonke abesifazane abanekhono lokwenza lokho. I even advise sometimes abanye babuza ukuthi esiphi isikhathi esiright esokuthi usebenze early nisanda kushada noma usebenze late and cook. I believe ukuthi ma ufuna ukusebenza ngaphandle kwekhaya ushadile ungasebenza and cook kunokuthi usebenze insabasha. Number 1, uma usemusha vela ukayijwayele imisebenzi akwazi nokuyenza perfect. Number 2, maningi ama responsibilities abantwana abasabancane ziningi izinto ezisakhona ekhaya. Unless if you believe ukuthi you are honoring God, uma uthatha abantwana bakho bebancane uhambe uyobanikeza unene bese uyaclaim ukuthi uyakwazi ukwenza umsebenzi wasekhaya. If I had time, I was going to labor on this point. But uMpostoli Paul uthi ababe mnene. I know ukuthi abesifazana abasingle banesikhathi esanele sokuthi bangenza umsebenzi wasendlini yabo ekhaya baphinde benze umsebenzi wangaphandle. But even nabo kumele bawufunde umsebenzi wasekhaya because their primary job is ekhaya. Ayikho ngaphandle. Ayikho kuma career. Ababe mnene. Verse 5. Baphathe kahle amakhaya. Abalungile. Abaphatha umuzi ngesandla sensimbi. Bawuphatha umuzi ngomoya obumnene. Mhlawumbe masingabeka nje igama elijwayelekile welcoming. Mawufika ekhaya bakuhanga ngesmile. Akubona besifazana angry because bahlala ekhaya. So njalo uma bafica angry bediniwe. As a result noma ungabazi uthi mawufika nje noma uyisihambi babe bekhomanda usasemnyango ukuthi khumula icathulo. Uma ungayikhumulanga bakulandele ngemopho la unyathela khona bashaye ngemopho. Abekho angry. Abanalulaka. Banomoya obumnene. They are welcoming. Noma ujiba ingubo bayicosha ngesmile. Bakutshele ngesmile ukuthi next time cela uyifake lapha ya. Bakutshela ngesmile, banesmile, imizi yabo i-warm, they are welcoming. They are not angry women. Akubona besifazana abadiniwe nabacasukile. Abathobela amadoda wabo. Verse 5. Bathobela abayeni babo. Lenethi bathobela abayeni babo isikuthi kune submission ehlukile. Ayifani neboss, ayifani nomunye umuntu, bahlonipha abayeni babo njengama authorities noma njengabantu abahlukile kunabo bonke abantu emhlabeni. Nakuba laba besifazane benakekela imizi, kodwa bayazi ukuthi banakekela imizi ephethwe amadoda. Ukuphathwa kwawo umuzi bakushiyele endodeni. Hayi ukuthi ngoba imina othenga igrocer la ekhaya, imina owenza ukuthi kushuthi imina ke la ekhaya ophethe lo muzi. No. Basabuza kwindoda yabo, basabuza ama instructions na yonke into endodeni yakhe. Ngikwenze kanjani ukuthi
ngingakwenza ukuthi ngaphuma namhlanje ngihambe ngiyothenga igross. Ngakwazi namhlanje ukudrive nje esontweni, ngakwazi ngiyobona umzalwane ukuthi nakuba benza yonke lonto. But bathobela amadoda abo. Okay, let me tell you bazalwane. Clearly. Umshado awuyona ipartnership. Amen. Umshado awuyona ipartnership. Aniphethe umuzi nobabili. So I know bazalwane ninabakhwenyana aba-kind, abadiscussa izinto ney'nqumo ey'thathwayo. But ukuthi umyeni wakho udiscussa izinto azenzayo nawe noma iy'nqumo akusho ukuthi seniphethe no-two. Amen. Ayikho i-counseling yokuthi aniboni ngasolinye. Vela ngimele nibone ngasolinye. Abathobela amadoda abo. Unless uma ecommand ukuthi wenze into eyisona. Unless my command ukuthi wenze into eyisona. Wonke ama-authorities asiwathobeli mayisitshela senze into eyisona. I-chaos idala ungahlonishwa ezweni, ungahlonishwa kwa-government. I-chaos ebandleni idala ungahlonishwa kwama-elders. I-chaos ekhaya idala ungahlonishwa kwendoda ekhaya. For i-peace ne-order nakuba silingana embusweni kaNkulunkulu, but i-peace ne-order uNkulunkulu uyimise ngokuthi amise amagunya kwindawo nendawo, ukuze uma kunesixakaxaka kube wona amagunya athatha isinqumo esifinal. And uma sesithathile isinqumo esifinal, actually bazalwane, it's unkind ukuthi ucindezele umyeni wakho malana nezinto oyicabanga ngoba kwi-judgment day uzobe meyedwa phambi kaNkulunkulu eyilanda ngazo zonke inqumo ayithathile kufamily. If bekuyinqumo wrong because ubumpressurizer, unezinto oyithandayo umcindezela, angeke uzube naye kwi-judgment day. Uyoma phambi kaNkulunkulu azilande ngazo zonke inqumo ayithathile kwifamily. Let me tell you, man, if kuyo yonke into oyenzayo kwifamily ngoba ufuna ipeace, ufuna ukuplease umkhwenyana wakho, wenza inqumo ezodwa, on the judgment day you will stand alone phambi kaNkulunkulu. Uyilande ngazo zonke inqumo ozenzile kwifamily. On that day. Ngamane ngabe nayo ipeace kunokuthi udisobey uNkulunkulu. Ngamane unkosikazi wakhe acabanga ukuthi awumthandi kunokuthi wenze into ephambene nento uNkulunkulu ayishilo. But ingani kumele senze yonke lento? Why kumele senze yonke lento? What should be the motive? Uze give a superwoman, give a proverb woman. No. Verse number 5. Usinikeza i-answer why kumele senze yonke lento, ukuze lingahlanjalazwa izwi likaNkulunkulu. For God's glory. Kumele senze yonke lento siyenzele udumo likaNkulunkulu, ukuze izwi likaNkulunkulu lingahlambalazwa, ngoba makuhlanjalazwa izwi likaNkulunkulu noNkulunkulu uyahlambalazeka naye. Bazalwane, kuma families wethu balindile manje ukuthi badivorce nini ngoba banquma ukuthi ngeke ilast leya mshado. Ngoba nashiya amasiko. Imshado yenu ayibusisiwe ngoba ayibikwanga emsamo. Bamile balindile, uma kuke kwenzeka nahlukana liyahlanjalazwa izwi likaNkulunkulu. Kumele linkwenze lokhu noma inhliziyo zenu zingavumi ukuze lingahlanjalazwa izwi likaNkulunkulu. Kudivorce kangaka nje because namukela i-50-50 emabandleni. Kudivorce kangaka nje because nifuna imali kunokuthi nifuna udumo likaNkulunkulu. Yes, uma ningasebenzi nobabili nizohlupheka. Kwezinye isikhathi nizolala ningadlanga, anizohamba ngemoto eniyidingayo, but kungcono kunokuba kuhlambalazwe izwi likaNkulunkulu. Kungcono kunokuthi nikhulise ingane ezingamesaba uNkulunkulu, eyifundile because ifunde ezikoleni ezinkulu, kodwa ezingamesaba uNkulunkulu ngoba niza abandonishile ingane. Nangayikhulisa ngendlela efanele. Ukuze ningahlambalazwe izwi likaNkulunkulu. Zonke lezi zinto engikhuluma ngazo zinzima until ufike kuleli point elilodwa lokuthi ngifuna ukwenzela udumo likaNkulunkulu. Ngifuna ukwenzela udumo likaNkulunkulu. Abesilisa abasha. Lana yanye ama ministries anzima ebandleni. Engekho lule ebandleni. But uMphostoli Paul
Wisdom uNkulunkulu amnikeze yona iqhutshwa umoya kaNkulunkulu. Iyala uTimotheo. Timotheo, laba besifazane funa laleli lokhu bazalwane. Laba besifazane abasha bashiyele kwabesifazane abadala. Wena dila ngqona abesifazane nabesilisa abasha. It's a wisdom that one. Amen. Fundisi. Yes, wena unikezwe leadership yomhlambo wonke. But amanye ama cases athinta abesifazane wa refer kwabanye besifazane. Awudingi ukuhleza ukhanselisha abesifazane. Awudingi ukuhleza usondelene nabesifazane. Baleka leyo ministry le ithathu inikeza abesifazane abadala kuba izona abazenzayo lezini kuba ibona up and down abehla benyuka nabesifazane. Banamatheli kakhulu kubantu besifazane. But ngimele inceku kaNkulunkulu ikhulise laba besilisa ebandleni. Verse number 6. Kanjalo bayale nabesilisa abasebasha ukuba babe ngabanengqondo. Banikeza one thing. Engicabanga ukuthi wonke umuntu wesilisa la kumele ayazi ukuthi temptation yabo bonke abantu besilisa nakuba ziningi izinto uMpostoli Paul abengazisho ezi-apply kubantu besilisa akuyona kuphela le into e-apply kubantu besilisa but ukhethele wayibeka yaba seqhulini because iyona i-temptation noma weakness enkulu kubantu besilisa ababe nengqondo abangabi nabatata abahlezi betatazela bethatha inqumo lesi nalesi benza lezi zinto engacatshangisisiwe kahle ababe nengqondo. Abantu besilisa bane-passion nezili benza yonke into bayenza manje bathatha inqumo engacatshangisisiwe. But abafundisi ukuthi babe nengqondo, abafundisi ukuthi impilo yabo ilawulwa yizwi likaNkulunkulu. Akumele babe ngabangalawuleki. Akumele babe ngabangalawuleki. Asingaphenya nje bazalwane ukuthi kuTimotheo wesibili. Kunendlela uTimotheo wayibeka ngayo ku chapter number 2 uMpostoli Paul. Ku chapter number 2. Verse 22. Uthi ngakho ke zibalekele izikanuko zobusha. Lento ibiza ukuthi inkanuko zobusha. Into ehlasela kakhulu abantu abasha. Yini ehlasela kakhulu abantu abasha? Zibalekele inkanuko zobukusha, uphokophela ukulunga, balekela zonke ama-passions ahlasela abantu abasha. Uthi ku verse 23. Kodwa ziqhelelanise empikiswaneni. Abantu abahla behla benyuka nama-debate. Behla benyuka nama-debate. Badebate ngazo zonke izinto ezakuzaba khona. Izwi likaNkulunkulu, ipolitiki, iyona yonke into yaba khona bahla benyuka. Uthi uMpostoli Paul bayitshela bayiqhelelanise nalezo zinto lezo. Those are youthful passions. And I know izolo khulunyiwe malana no F abathathu. Female, finance, fame. Ayikho temptation enkulu kubantu abasha besilisa ngaphezulu kwale. Female. Female. But abantu abasha besilisa sebekhohliwe lo. Yiko benamathela osisi, bengaba refer kwabanye osisi. Sebekhohliwe lo. Thina sami ngomthetho bazalwane. Samba ngomusa, right? Sazizwe futhi. Yiko sinamathela osisi. Nakubizwe lisho ukuthi this is your weakness. This is your weakness. Ushadile ushadanga, this is your weakness. This is your weakness. Ayiphoqeleki bazalwane lobudlelwane nibakhaya. Aphoqeleki. Akuphoqeleki nize niba bangani ubulili omngafani. Akuphoqeleki uze nichethe ngo12 ebusuku ni ubulili omngafani. Akuphoqeleki. Yes, you are free. Yes, you are free. Ningenza noma yini enithandayo. Kodwa senikhohliwe. Senikhohliwe. Why nidlala ngesikhuni somlilo esifuthayo? Izaga, cela ukufunda nje zona kuphela bazalwane izaga. Phambili kancane kwamahubo. Zaka chapter number 7. Lasubuka nje i-carelessness, indlela lo wesilisa
ebekade engenako ngakhona ucophelene. Khuluma naye njengendodana yakhe semdala la uSolomon. Verse 1. Ndodana yami gcina amazwi ami. Ngilalele ndodana yami. Athi uyazi ukuthi abantu abasha abalaleli kangakanani. Ngilalele. Uyilonde lemiyalo, uyithathe uyilonde. Nginikeza amazwi ahlakaniphile. Yiqine lemiyalo, uphile nemfundiso yami. Njengenhlavu yeso lakho, kubophe eminweni yakho, ukulobe ezibhebheni zenhliziyo yakho. Isho kukho ukuhlakanipha ukuthi wena ungudadewethu, ubize uqonda, ukubize ngokuthi uyisihlobo sakho. Isihlobo sakho. Why? Verse number 5. Ukuze kukuvikele kowesifazane ondindayo. Hlakanipha. Hlakanipha ukuze lezi zinto zikuvikele kowesifazane ondindayo. Nakwezizwe onamazwi athophayo. Nithophana kuma DM. Verse number 6. Hey nceku, ibe powerful ishumayela izolo. Be powerful. Kusasa ukhomenta ku status. Kusasa wenza ukuthi. Why? Ngisefasteleni lendlu yami. Ngalunguza ngekhethini lami. Ngabona phakathi kwabangenalwazi. Ngabona phakathi kwabasha insizwe engenangqondo. Idlule emgaqweni eduze negumbi lakhe. Uyaphi eduze kwegumbi lakhe? Uyaphi? Uyaphi eduze kwaleso screen ngoba uyazi khona into ezobhanyaza kusona. Usendelani imessage ngo-8 ebusuku, ngo-10 ebusuku, ngo-1 ekseni uyisendelani? Usendelani? Ebheke ngasendlini yakhe. Ngambona edlula engenalwazi. Hamba nje ungalifundile izwi, elazi kahle izwi. Ebheke ngasendlini yakhe. Kwase kuwalele kusihlo. Yabona ke privacy. Wangasaboni umuntu ukwalele bobabili. Awuyibona bobabili. Atshela abazalwane, ingabalandeli abazalwane banomoya ongcwele. Basuke beboyithunje. 2. Lo wesilisi lo wesifazane. Bo2. Fundisa akekho umuntu obonayo bo2. Uyaphi ebusuku? Uyaphi? Kwasekhwaleni esigayigayini sobusuku nobumnyama. Bheka owesifazane wamhlangabeza. Not egqokise okwesifebe ezimbozini. Egqokise okwesifebe. Yes, you are free. You are free. You are free nase res ugqoka noma kanjani. You are free. But uthi umpostoli Paul kunengubo ongathi moziclassify uthi ingubo zesifebe lezi. Azamukelekile. Azimbozi uthi umpostoli Paul sigqokela ungimboza, azimbozi zona ziyaveza. Izwe vele umthetho wezwe usho njalo, umthetho wezwe uthi mawuyigqoka ingubo ibheke ukuthi iveza kangakanani, but umthetho wezwe likaNkuluNkulu imboza kangakanani. Ikhona niphathi engisayibona angivali nayo. But wayengagqokile kanjalo wesifazane, wayigqokele kona ukulinga nokuheho wesilisi. Uyaphisha-phisheka, akanakuthula, izinyawo zakhe azivumi ukuhlala endlini yakhe. Akahlala endlini. Kuya kumthola endlini. Akahlaliseki. Nangi emona, nangi akahlaliseki. Wahla wenyuka. Ngoba kanamsebenzi vela wenzayo. Ngithi akasayikholwa lento ukuthi abesifazane basebenza ekhaya. Uyahla inyuka. Emona. Manje usesemgaqweni, nangi ezicaweni. Uyachutha emajikajikeni. Uyayibamba, uyayiqabula. Engenamahloni uthi kuyo namuhla ngiyenzile iminikelo yokuthula. Ngizigcwalisile izithembiso zami. Ngakho ke ngiphumule ngizokuhlangabeza. I can read the whole chapter.
wathola isikhathi ungayifunda le chapter. Baleka nakuma finances. Wazi ukuthi makusinokudla nesambatho maseneliswe uko. Masinokudla nesambatho. Sukile thina abazalwane lapho manje. Asekho kuleyo level yokudla nesambatho. Mangine stairs manganeliswe. Mangine moto ezu3 manganeliswe. Anginokudla nesambatho. Yes, uNkulunkulu kungenzeka kunika ongaphezulu kwaloko. And ngokukholwa uNkulunkulu uyakwazi ukuzigcwalisa izidingo zethu. Kodwa manginokudla nesambatho manganeliswe yikho. Yes, mhlambe ke ngifane nabanye abantu neminye imizi. Kodwa manginokudla nesambatho manganeliswe. Anginokudla nesambatho manganeliswe. Amen. Akukudla bazalwane nesambatho aseneliswe yikona. Yazi bazalwane sikhala ngokunyuka kwama price. Kodwa masinokudla nesambatho aseneliswe. Sinama dreams nezifiso ezinkulu ezingaka. Kodwa masinokudla nesambatho aseneliswe. Zathi uMpostoli Paul ngafunda mina. Ngafunda ezintweni zonke. Ngiyakwazi ukubaphasa. Ngiyakwazi futhi nokuba phezulu. Athi uMpostoli Paul uyakwazi ukuba phasa, uyakwazi ukulala engadlile kwesinye isikhathi. Isha ama families, abantwana bethu, it's fine. Siyafuna ukubanikeza impilo ezinhle. Kodwa uma kusentandweni kaNkulunkulu uthi ngelinye ilanga silale singadlile, asilale singadlile. Uma kusentandweni kaNkulunkulu ngaleso sikhathi. Inqobo nje ukholwa. Inqobo ukholwa bazalwane. Ukholwa uNkulunkulu, umethemba uNkulunkulu. Umethemba ukuthi kunamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Uyangiqinisa uNkulunkulu. Uyangiqinisa. Kuzofika ikhathi bazalwane la khona ama conference afana nalawa. Engeze uattendwa umuntu. Anezihloko ezingaheyi. Bazalwane balesikhathi bafuna ulwazi nokuhlakanipha. Bafuna izihloko ezinkulu nezihamba phambili. Kodwa impilo zethu azimatch lonto. Azimatch lonto. I'm with a conviction ukuthi asidinga ifundise ezinkulu nezintsha. Sidinga the old story. Sidinga ukuphinda le ndaba eyodwa up until izihlale enhlizweni zethu ibonakale ngendlela esiphila ngayo. We need that old story. Silo siphinda-phindile, silo sishilo, njalo silo simemezile, up until ize yakhele enhlizweni zethu. Impilo zabazalwane azibashila, zibathatha ziyobafaka kuma workplace. That is point number 3. I'll be brief bazalwane. Emsebenzini ke manje. Abanye banganconya esontweni, thu abenza kahle esontweni, but mawufika kuma workplace la besebenza khona, they don't represent Christ. Abamveza uKristu Jesu. But uMpostoli Paul ekhaya esontweni sizokufanga ngisho ku workplace, nasesikoleni la ufunda khona. Ayishiyi halfway. Verse number 9. Khuluma njalo, ziyale inceku. Yes, asenazo thina iqhila njengamanje, but nathi siyasebenza emsebenzini. Bayale bonke abasebenzayo. Why? Eziphi izinto ekumele bayale ngazo? Zibathobele ezibasebenzelayo. Zibathobele ezibasebenzelayo. Yes, sometimes umqashi wakho uzoba difficult. Phela akayona believer. And I don't think uMpostoli Paul waye apply kwi contest yama believers. But nibathobele. Eziphi izinto engamele ukuthi nizenze? Nibathobele, zibathobele ezibasebenzelayo. Zibathokozise kukho konke. Hayi nje ukuthi uthoba inhliziyo yakho iqunukile, uyamthokozisa, ufuna ukumjabulisa ezintweni zonke. Lokungeze ngakuyala ukuthi wenze okuphambene nezwi kaNkulunkulu. Zingaqaqulisana nabo. Yini uqaqulisana? Talk back. Uphikisana. Ungaphikisani ngamazwi, alibeke ulibeke. Yes, uma isikhathi sikhona nethuba likhona ungawubeka umbono wakho, kodwa uqaqulisana nomphathi. Kwaziwe nje ukuthi abangakholwa bayenza yonke into umphathi ayishoyo, wena wedwa omzalwane ungayenzi into umphathi ayishoyo. Uqaqulisana naye. Uyaqaqulisana.
Verse number 10. Zingantshontshi. Zingantshontshi, zingawathatha amaphepha. Nazo zonke izinto zomsebenzi zingantshontshi emsebenzini. Zingantshontshi. Awuyenanga omunye usithi sengisebenze kakhulu sengize ngayi-ena lento yama uyenanga. Akuyona. Zingantshontshi. Sikhombisa ukukholo okuhle ukuze ivunuliswe ngobuhle imfundiso kaNkulunkulu umsindisi wethu ezintweni zonke. Asenza kanje iyaheha into esiyikholwayo. Iyadonsa, iattractive, iyabadonsa abantu. Bathi mabeyibona bayifise. Ngoba asikaze simbone umuntu onje. Siyabaza abantu abakholwayo, but asimazo nje. Iyadonsa, iyaheha. Muyibheka lempilo yonke sesikhulume ngayo yikho lula. Sidinga umusa kaNkulunkulu. Verse number 11. I will close with this verse. Ngokuba nasi isizathu nayi motivation. Naka amandla ethu la itholakala khona. Naka amandla ethu ngokuba umusa kaNkulunkulu okusindisa ubonakalisiwe. Uyasifundisa ukuba sidele ungakholwa nezinkanuko zezwe. Sihambe ngokuqonda. Usifundisa impilo umusa kaNkulunkulu. Awugcini ngokusihlenge ebini. You can. Singakwazi ukwenza abazalwane ngoba sikwenzi sodwa. Sikwenza ngomusa kaNkulunkulu. Uma sekufika izikhathi zomzimba, ubize lo musa. Because uNkulunkulu akasinikeza umusa ukuthi sisindiswe kuphela, usinikeza ngisho umusa ukuphila impilo engcwele. Uyasiza lo musa. La kuphela khona amandla ethu. Masuncenga lo musa kaNkulunkulu simcela uNkulunkulu ukuthi asinikeze amandla. Uyasiza lo musa kaNkulunkulu. Asidingi phela the saving power, amandla asindisayo. Sidinga ngisho amandla aguqulayo asenza ukuthi sikwazi ukuphila impilo entsha. Uyasiza kumusa kaNkulunkulu. So singakwazi bazalwane. Uma impilo ibanzima and ubone ukuthi angisakwazi ukuphila ngale ndlela. Ungayishintshi uphile ngenye indlela. Cela umusa kaNkulunkulu ukuphila. Umusa kaNkulunkulu uyakwazi ukusinikeza wona ngezikhathi zokudinga. Ngicela sikhuleke.